Amdokwe, amdokwe, amabele, amabele, avuthiwe, avuthiwe, ehlanzeni, ehlanzeni. Sanibonani bangane emakhaya. Namhlanje ngizonixoxela indaba. Indaba yethu-ke iqala kanje. Kwesukasukela kwakunobaba owayewumzingeli. Ngelinye ilanga lo baba wavuka ekuseni ngovivi waya kozingela. Uthe uma efika emahlathini wezwa yonke imisindo ongase uyicabange yasemahlathini. Kodwa wawumunye nje vo umsindo owawuhlukile. Lo msindo wawuqhamuka phezulu ezihlahleni. Kwathi lo baba uma ebheka ewulalela lo msindo lo wawuthi amdokwe amdokwe amabele amabele avuthiwe avuthiwe ehlanzeni ehlanzeni he lo baba uthe uma ebheka wabona ukuthi kwakuyinyoni le nyoni yayigold waseyadina lo baba wathi kule nyoni yeyi wena nyoni Yindaba ungathi kip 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 njengezinye iy'nyoni waphanga umsindo nje omubi kakhulu. Ha le nyoni yambuka lo baba yambukela phansi yathi amdokwe amdokwe amabele amabele avuthiwe avuthiwe ehlanzeni ehlanzeni ha lo baba wavele wadinwa kakhulu wavula isikhwama sakhe wakhipha isihlilingi wafaka itshe lakhe wasidonsa isihlilingi wabheka kule nyoni wazama ukuthi aqondanise nale nyoni waseyasidonsa isihlilingi wayidubula inyoni yasishayeka esifubeni yehla inyoni yehla yayongena esikhwameni salo baba wasivala lesikhwama lo baba waseyahamba Uthe ehamba endleleni lo baba waphatheka kabi kakhulu. Uthe uma efika endlini wayithatha le nyoni wayiqoba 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 yaze yaba amaqatha awu-100. Wayithatha wayifaka ebhodweni wafaka amanzi wavala ibhodwe wayesebilisa isitofu. Inyoni Hawu, lo baba wavele waphatheka kabi kakhulu. Wathatha wonke la maqatha awu-hundred wawafaka kwenye indishi. Wawafaka, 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 wayivala le ndishi. Waphinde futhi wacabanga ukuthi ha kukhona la lamaqatha engingawathatha ngiwafake khona. Waphinde wathatha enye indishi eyayinokhiye okhiwayo nayo wayivula wathatha lamaqatha wawafaka ngaphakathi wawafaka agcwala wonke u-100 waseyavala waseyakhiya ngokhiye wakhe wayithatha le ndishi Hamba waya endaweni la ekwakunomfula khona omkhulu, wafike wayithatha wayijikijela emfuleni. Yehla, yehla, yehla yashona phansi. Ha, kwathuleka. Wahamba lo baba wangezwa msindo, wahamba ejabula, wahamba ejabula uthi hawu zaze zathula lezi nyoni. Wahamba, wahamba, wahamba wafika endlini. Kwaphela iy'nsuku, kwaphela iy'nyanga, kwaphela iminyaka, lutho umsindo. Kuthe ngelinye ilanga iy'ngane nje ziyidlalela ngasemfuleni. Ha, nginone ngekhanda, he? Nginone ngekhanda, ha, ngisace ngomzimba. Ngisace ngomzimba. Kodwa indaba isesifubeni. Kodwa indaba isesifubeni. Ha, zabona lesitsha esasisihle zasithatha zathi siyasithatha sasinyakaza sasinyakaza kuthi khwehlu sinyakaza sisikhuhlukuhlu zasidedela lesitsha zaphinde futhi zasukusondela zasondela zasithatha silokhu sinyakaza sinyakaza bazama ukuthi basivule uloyo naloyo esibamba besibamba omunye asidonse nomunye asidonse nomunye asidonse basidonsa savuleka kwaphuma iy'nyoni ezigold. eziwu-hundreds zandiza, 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 zahamba zayohlala emahlathini. Ihe, qagela ukuthi emahlathini kwakukhona bani. Zathi seyifikile sezihleli sezizinhle. Ah, amdokwe, amdokwe, amabele, amabele avuthiwe, avuthiwe ehlanzeni, ehlanzeni. He, lo baba wazibona lezi nyoni, wazibuka, wayesehleka kancane. Wathi, ah, sengiyazi ukuthi nina ningobani. Nina niyinyoni zenkululeko, niyinyoni ezinamandla. Noma umuntu angayicindezela, niyakwazi ukuthi niphinde niphakame. Nina niyinyoni ezihlukile futhi nibahle, nibahle ngoba nihlukile. Ubuhle benu nokuhluka kwenu ikona okunenza nigqame. Cosi cosi yaphela. Igama lami uNompumelelo ngowakaNdlovu, ngumxoxi wezindaba, ngiphinde ngibe umlingisi, ngiyi-ambasada yakaNalibali. Kanti-ke uma ufuna ukwenza amakhosi ethu kaNalibali online, zisize phela uye ku-Funda Sonke. Ngiyabonga kakhulu.